Lo ukuthi nangaka amazinyo amaveni pie. Awusawutshela ukubheka. Bheka. Angithi ngizonondela isamba senizosithola khona namanje usala nami kanti yini oyifuna kumina. Sona imali ngizwa wemfazi omncane. Ungangideleli. Mashani. Ngikubuza ukuthi mina ushaye sami isicathulo imali ziphuma kumina imali yamkhizelo ngiyaninyozelela ngithi ngizonika isamba senina ngifuna yenza noma yini usoyithola le mali. Uzokhuluma nje ukho ngishuba khona ngisho emva kwephepha. Sanibingelela nonke babukeli emakhaya ku Black Life TV izinkinga zomndeni ihlelo noLungstar. Namhlanje ngisimenyiwe la odadewethu abawu2 abathena banodaba abafisa ulidalula nonkosikazi kaBaba uMkhize. Asibeze ukuthi bathini. Sawubona. Yebo sawubona njani? Star yebo ngiyaphila. Uyibingelela ababukeli emakhaya uzisho igama. Sanibona nimabingelele emakhaya nikhuluma noNothile wakaJaca. Nothile Jaca. Yebo. Unjani sisi? Ngiyaphila. Uyibingelela ababukeli emakhaya uzisho igama. Sanibonani ngiyabingelela namhlanje. Igama lami nguQueen kwaKubheka. Queen. Nothile. Yebo. Kwenze njani? Nazana kanjani nabandawonye? Ngizwa ukubheka ngizwe uJaca. Ngempela nisiswama sibona bandawonye. Usisi ngahlangana naye emathuneni. Emathuneni wakho Baba uMkhize ngoba ngisho njalo ukuthi udaba uhlangene noBaba uMkhize. Yebo siswama. So ya sahlangana kanti izitori zethu zacishe zafana noma ayifana. Ngokuthi mina uBaba uMkhize sahlangana naye kudala but iqala kunosisi. okay. Uma izitori zethu sixoxelana ngoba sahlangana emathuneni mangimbuza ukuthi how kwenzakalana nathi namina kwenzakalana mthetho hayi nangizokungcwaba uBaba uMkhize ngoba ngishiyana ingane eziwu2. Kanti naye uze ngaleso story lesokuthi yena uzongcwaba uBaba uMkhize ngengane la naye eyodwa. Futhi sikhala ngento edwa ukuthi ingane zethu azondliwa ayikho imali engenayo nje siyasafarisha ngoba sabona ukuthi unokuthi ke usize siyisene phambi kude ongcono siyibike lento le ka Black Life ukuze bekwazi ukuthi besisize. So manje yini enivimbayo ukuthi ni approach umndeni wakaMkhize? Into ezivimbayo siswami sake sazama ukuxhumana nomakoti wakhe. Oh ushadile? Besingakwazi lokho nathi sikuthobe isikhathi masihamba. Ima nikuthola lapho ukuthi ushadile? Mangikhumbula kahle siswami sathi sezwa kahle istory kahle sesiphakathi emngcwabeni. So nathola ama details emngcwabeni wakhe? Yebo. So nile siswami mhlawumbe nawe ekwazi lokho mina bengakwazi ngoba ingane yami sencane kakhulu kunezakhe. Imake awungixoxele ukuthi nahlangana kanjani sasithini istory uzuthola emathuneni ukuthi kanti lo muntu ushadile? Mina bengimncane kakhulu engakusho nje ukuthi ngabona indoda engathi iyayithanda indoda eyiphethe kahle. Wangithembisa ukuthi uzoba nami, wangithembisa ukuthi uzophila, uzoba khona empilweni yami ngoba ngangifunda esikoleni, private school prayer college. So nami benginama needs nami. Abengalindelanga ukuthi bengaze qhamuka ingane. Yabo, because mina ngokwami bengithi ngizoqhubeka nemfundo zami noma ekhona impilo yami kodwa bengeke ngize ngigxile kuyena kakhulu. Gxilekene. Kodwa isikhathi masihamba ngabona uthando lwethu engathi liyaphambili. Okay, uyasho lana ukuthi ke nawe wabona ubhuti omdala. Yebo. Awumbuza ngani usushadile? Ngambuza kodwa wayale nale olibale ethi hayi akho lutho enginezitori nje engazizwa kahle kodwa nami buye ngakunaki lokho. Kodwa nje uma ngithi ngizama ukubuyisa ithopi ngasonke isikhathi uvela abe nolaka. Abe nolaka. Yebo. So manje ke akhathi sekuzelwe ingane beyinakekela. Engakusho ukuthi akazange abe khona kakhulu empilweni yakhe. Mangithi ngizama ukuthi ngixhumane naye vela ngitshela ukuthi ubhizi. Ungitshela ukuthi anasikhathi ngithi ngicela usende noma 1000k. Athi akanayo imali sinesikhathi athende leyo mandlana encane amanapukeni ngaleso sikhathi. Manje emathuneni uyemngcwabeni wakhe kuMkhize uzwe ngobani uthi ushonile waze kanjani ukuthi fanele uye kuphi?
Ubaba uMkhize bese ngathi ube nabangani ebengijwayele ukuthi ngibe nabo ngaleso sikhathi nami ngoba sengathi lo mphefumulo lo uthanda uba nabangani sometimes endaweni njengoma-club like. So ngaleso sikhathi leso shuthi benginakho ukuthi mengikwazi ukuxhumana mengifuna ukuxhumana naye ngithole kumngani wakhe nabangani bakhe nabo bengekho close nabo bengeza izitori ukuthi hayi ubhizi umngani wami antibala sibona iqiniso. So bekukanjalo. Okay, so wena sisi? Hayi mina njengakusho kulesi simo sonke loba sengizwile nosisi ukuchaza kwakhe. Yimina engathathe exhaphazeka kuyonke lento le. Yeah. Ngoba mina okumfazi ngikuzwe khona emathuneni. Yeah. Futhi uma sengizwe yena lo mfazi unezingane ezincane kunezami. Unezingane ezincane kunezami. Kunezami. Futhi mina baba uMkhize sahlangana eThekwini nje la edrobheni sazwana kahle nje sithembisana ukuthi hayi siyakude nje nempilo. Yabo nje ukuthi hayi siyaphila vele ku right yonke into nje. Wayezwa mina ku right nje hayibo. Kube ingane yokuqala hayi ondle kube right. Kuthi sekuyophela unyaka hayi. Kube sengathi kuba namaginqi. Hayi siphinde siqhubeke phela ngoba phela nami ngumuntu wesifazane anginaki. Yeah. Ahambe ngokuthi uye emsebenzini uhamba nomsebenzi. Aphinde abuye futhi. Hawu kushuthi ngihlale sesibili isisu. Sekuyabake nakho-ke nami-ke ngizwa ngey'ndaba kuma-social media kuthiwa hawu uzwile yini ukuthi wabe ngani zakho usephangalele. Hayibo. Kanjani manje? Uma uhamba kanjani engishene inkinga ey'ngaka? Hayi cha khululeka-ke nje kumele uhambe uyezwela wena khona ngoba vele nami sengazama ukuthi ngixhumane nabantu bakubo ukuthi okungcono bayithathe. Yabo? Bathi bona ngeze bekwazi umdala and futhi uyasebenza u-right. Khona lapho-ke sesifika khona emngcwabeni nakusengihlangana nosisi-ke usekuyashiya ukuthi hawu beningazi ukuthi lo muntu uthi unomfazi and futhi uhlala nayo yena umuntu obheke yonke into aphila ngayo. Yo. Ngiyafuna ukuthi nithintane nayo okungcono ngathi mina ngoba leyo mandla sinawo-ke. Into esizoyenza thina mina nayo usisi. Lento soyithatha nje ukuthi sihambe siyocela abantu ba-Black Life ngoba siyesibona ukuthi bayasiza bonke abantu la emhlabeni. Ngathi-ke cela nathi ukuthi besisize ngalolu daba lolu-ke. So mawuthi-ke na iy'ngane kamakoti kaMkhize zincane kunezakho wena ezakho ey'ndala. So uMkhize wahlangana nawe kuqala. Yebo. So washada omunye wamithisa noKhokhomelo la. Yeah. Mina ndade xhaphazeka la isilimi mina nje. Wazizwa kanjani kusufika emngcwabeni usuthola ukuthi-ke na unonkosikazi? Ngaba nje ngangadinwa futhi ngangifisa ngisho nje ukuthi ngimvuse ngimphakamise ngimmise kanje angichazele kahle kodwa futhi isikhathi-ke nesidingo sase singasekho ngoba kwayena usisi kwayena mangimbuka nje afuqa mama ngiba nalo nto lo ukuthi shuthi ngisilima mina futhi kwayena lo mfazi mase kuthiwa ngiyambona boba u2 babule bengichazele kahle ukuthi shuthi bengimele kuhluphekeze kaba yingane ngoba nawe uyasho ukuthi hayi uyayibhekela shuthi phela ngo-NSFAS mina ngisebenzi-ke mina ngijika nelanga kodwa besebenza right lutho so nje siyacela manje ukuthi usisize sikhulume naye lowo mfazi loyo. Okay-ke manje-ke ngiyabona uMkhize shuthi uMkhize ushade ukhona wena. Yebo. Kwafihlwa nje shuthi. Bona ubungayini kuba khona kaMkhize? Phela-ke umndeni wakhona bese ngathelelani kahle amanzi ubungangithandi nje mangingakusho lokho ngoba nje hawu ingane ezincane uMkhize ngazenzani ingane ezincane kumele yabo nje kuwukuthi ngiyaphuma-ke lapho-ke ngiyaphuma futhi ngaphuma futhi. But ubunengane zabo nje abazukulu babo? Phela vele eminye imindeni awunendaba nalokho bona bazi nje ukuthi mabengakudinga bakudingi nomthwalo wakho abahlangani. Akathatha ingane zakhe hambe wakho umuzi wakhe usuzothini usuzohluphekisa ingane zakho ngenxa yendoda. So manje injani-ke i-relationship yenu? Hayi ayikho right nje. Anizwani ngoba hlela? Asazani futhi asifune kwazana si right sinje sinto esifunayo la ngifuna ukwazi ukuthi ngizoyithola kanjani imali yokuthi njoba sekuphuma imali zaMkhize ngizoyithola kanjani-ke mina le ngane zami futhi ngiyadinga futhi ukwazi yena ukuthi uyathola noma akayithola angihlangani bazobonana kodwa mina ngizoyithola futhi kabuhlungu futhi ngiyayidinga ukuthi kwa-Black Life abasisizi-ke kuzobonakala ukuthi sinjani ngoba usamncane kangaka Queen.
Bathina ekhaya bethola ukuthi-ke na umithiswe umuntu othola ukuthi ushadile, usuthole emathuneni. Ekhaya abangeni. Ama-entertain. Yebo, abangeni bathi ngizoyibonela. Kanjalo. Sure. So unkosikazi wakho uMkhize seniyena nakhuluma naye? Sikazi. Anikazi? Hawu, nivesana naqukula i-Black Life nje. Yebo, kube Anikaze yona ni-introduce. sifuna yona ukuthi kube inhloko thina siqhamuke sesiza ngaphakathi nendawo. Senithi senilibekile udaba sibe nasesiza nolwethu-ke. Mawukuthi futhi azizwani. Hayi, uzoqhatha kamakhadi khona la. So uyazi ukuthi-ke na uMkhize ushiye ingane? Ukwazi kahle kamhlophe mina ngami. Uyazi angazi ngosisi noma uyazi noma akazi. Wavela umncane nje futhi yena wayena nje. Uyazi ngawe, wazi ngani ukuthi uyazi ngawe? Uyazi ngqo. Wazi ngani? Uyazi kodwa phela uyazi yena ukuthi ungenisine ingane kodwa ubesedlalela le kude ngoba ngisho la ukumbona bengasaboni usewukuzwa ngendaba kuthiwa hawu uyazi ukuthi wenza ukuthi uyenza kodwa komfazane mhlawumbe abantu banesifuba bo abayikhulumi lo ndaba leyo ukuthi noma na umfazi ofihliwe noma ufana nathi kwayena. So okungenzeka ukuthi nawe akakwazi. Hawu ngenzeka kakhulu nje futhi lokho amathuba makhulu futhi lokho ngeke ngize futhi ngingabazi. So udlalile ngani uMkhize ne? Kakhulu. So unkosikazi simcelile ukuthi asondele, but what if enqaba ukondla izingane zenu? Ngiyazakwazi ukwenza lokho. Ngiyakwazi. Ngiyazakwazi. So are you ready ukuthi yena ningaze muse nase court? Because masingekho isinqumo esiright sesivumelana ngaso lesi, kuzomela nithathe inyathelo ke niye court. Akukho konye kusho siyobonana khona ecourt. Niyobonana khona ecourt. Ayikho inkinga. Okay, asiqhamuke ngodlame la ngithi nithanda kaze nikhulume naye. Yebo. Okusho ukuthi-ke namhlanje imani hlala naye phansi nizobika udaba lokuthi ngicela kondliwe izingane. Yebo. Angithi? Yebo. So uma ingavumi-ke, that's when sizothatha istep esilandelayo. Okay? Ayikho inkinga. Hayi. Ngiyizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke nabathola ngomkhize esemncwabeni ukuthi-ke na kanti uMkhize ushadile unonkosikazi bona kodwa bathi izingane zabo kufanele zondliwe and umuntu okufanele akwenze lokho uyena unkosikazi kaMkhize ngoba ukhona. Asimlanda unkosikazi kaMkhize simtshele ngalolu daba. Amini ngekhaya ngiyabingelela ka-Black Life TV. Ngithi nje angidlulisa ukubonga kakhulu. Hayi into zogemula ngangihlezi ngizwa ngendaba ukuthi ziyasebenza. Hayi ngisibone kumina. Kunekhombo lapho engayithatha yokugembula-ke ngiyashisa-ke namhlanje nje ngihambile ngaya eGoodrussia ngasekhaya ngadlala ngo-4,000 yabe kuthi ngo-400 qale ngafaka u-200 wanqwamba kaphela ngafaka u-200 kodwa-ke ngavele ngawina u-2,860. Ngithi nje angibonge kakhulu. Hayi shuthi inkulu engisazoyibamba ngoba hayi njengoba umuthi usakhona nje ngizomine ngikushisa ngihamba ngiyodlala ngiwina ngidlulisa nje okukhulu ukubonga. Ake sesibuyile babukeli be-Black Life TV sesimtholile unkosikazi kaMkhize uyena lo sehleli nathi la. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Igama lami nguLungstar wa Black Life TV. Kuhlelo izinkinga zomndeni usisuka uThumeka kwaMkhize. Thumeka kwaMkhize. Yebo. Okay. uThumeka ushade noBaba uMkhize. Yebo ngishade noBaba uMkhize. Okay. Ngiyezwa kuthiwa-ke na usadlula emhlabeni kube njani lokho kwena? Umyeni wami wadlula emhlabeni kabuhlungu kabi ngengozi yemoto. Kwaba buhlungu nje kodwa yena bengumuntu elungile. Umuntu olungile. Okay. Osisi laba boba-2 uyabazi? Hayi ngiyaqala ukubabona manje. Ngiyaqala ukubabona. Yebo bobabili. Boba-2. Yebo. Okay. Ubuwazi ukuthi uBaba uMkhize unayo ingane ngaphandle? Hayi bengazi lutho cha ma. Ubungazi lutho? Bengazi lutho. Okay. Baby mama Baba uMkhize yela. Hawu yeyeni bo uMkhize. Kanti bengijolela kanje. Benkosi yami waziwa ngilinga uMkhize. Ngizoba niyeza amathuba ukuthi ubo-2 asho isitori sabo. So ngicela ubaleleni uzisho nje igama umtshela ukuthi uba. Hayi ngibona uma ngihlehla mhlawumbe ukuthi ngiyakumaketha noma yini.
Uyaphila? Ngiyaphila ngane yami kunjani? Ngiyaphila-ke nama wami. Hayi bengizokhuluma ngehlazo lumyeni wakho. Noma eseshonile mhlawumbe ngisina uphumule ngibona nje ubeshonile. Kona ukushona kwakhe hayi kube buhlungu. Ngathi kwamina impilo angiphilisa yona ibe buhlungu. Uright efile bo. Okay sizeni lana ke. Mina nginengane eziwu2. Uma ngizwa zindala futhi nginezakho. Futhi nalokho nawe uyakwazi lokho mhlawumbe mangikutshela iminyaka yazo. Ewe ngane yami. Yebo. Yabo nje yokuqala ino 9 years. Eyesibili ino 4 years. Wena usanda kuzala. Kodwa ufike Mamela ke tsho ukuthi wena umithe eqala kunami wengane yami. Yebo. Hayibo wengane yami nayo ingane bo. Yes. My kids. Mase kufika lana ke wena ke awukaze uyihluphe ke ususibona ke khona lapha noma usibonanga noma wasibona noma kwazuzwe umdala umngaka ukuthi unezingane. Nangu nosisi ngikahlangana naye lapha emathuneni wangitshela ukuthi le ngane ayiphethe ingane ababomkhizi. Shuthi indoda yakho vele ibe indoda ikhohlakele. Shuthi ngawena kusakhona okuzayo okuningi ongakwazi. Mase sesizwa into esisondeza usicela ba Black Life futhi bezosiza. Kuthiwa khona imali eziphumile. Phela ukwazi ukuthi kuphuma imali bakwethu sina sithalele emumva. Kumele kucace ukuthi kwenzakalani. Ngiyabonga wengane zami ukuthi nivele kanjena ngendlela enivela ngayo. Ewe. Ngicela ulalele nanguQueen naye. Sawubona mama. Yebo mama unjani? Ngiyaphila njani? Mama omncane. Ayi sisi wami nakhe. Ngayi lapho bandle ngicela. Ngiyaxolisa ngokuthi sikulethelana. Yebo. Kodwa esimene esibhekene naso bekumele. Ngane. Ngoba ngokwami ngeke ngazama ukuthi ngixhumane nomnyeni wakho ebengithi owami. Kanti akusena owami. Owakho. Kwasho ukuthi bengumuntu shutho bengikho kumina. Malana ingane. Ngamcela ukuthi ngibe ngicela ke angixhumanise nomndeni wakhe. Lalela ke ungekaqali nje. Nahlangana kuphi nomnyeni nami? Engakazi athi ukuthi unomfazi. Mina sahlangana esikoleni la ngifunda khona. Hayi qhubeka ngane yami. Ngamcela ukuthi sacela ukuthi noma kungixhumanise nabantu bakini. Akazange akwenze lokho. La ngathola khona ukuthi ushadile futhi ushade wena. Athona emathuneni. Ebengibuza khona ukuthi kazi wena umfazi wakhe noma ngazi imfihlweni angiyazi yabo. Asazi ukuthi kwakwenzakalani angazi lutho. Mina enginendaba nayo okwami. Ukuthi eyami ingane igcine yondlekile. Phela wena sonke lesikhathi bungaboni ngisho indlela ekuthanga umnyeni wakhe endlini. Wengane yami akazange ngitshele lutho ngabe Mfaza akutshele yini? Indoda uyayibona endlini ekuthangeni indlela. Wena ungasho unakwenzakho inyoni zakho. Bengakhombisi lutho nje ube-ekthela kahle ubaba umkhize nje yambela kahle enginandaba futhi kwawena bengakwazi. Kwawena ubungaziwe emhlabeni ke ayishusho ukuthi kwawena ubuyimfihlo. Ngoba yekho umuntu othi okuqhakambisa nokuthuya uzama ukukhuluma nomngane noma ukukhuluma into wangakhona. Akekho ukukhiphe uthi ukhona. Shuthi kwawena uyimfihlo ke. Okukhulu okulapho ke. Nakho ke abongikutshela besho usisi wami. Indoda nendoda kakhulukazi mohlala nayo ushade nayo iyakukhombisa indlela zokuthi engathi khonto enukasantungwana. Wena kumdala ke kunakuthike nje awuboni ukuthi wena nukufish. Hayi bengawunukisi wengane nami ufishi kube yitantela nje wakhe ekhululekile nami nje bengimthanda impela unamasuzu after imali yakhe wena. Lutho ke ngane. Ngeke uze ungayibona indoda yakho manje inkinga. Futhi mase ngizwa kahle mina mase ngizwa kahle ke. Vele ukuhlaba nemoto kwayena uhlafake kahle siyabonga ukuhlafake nemoto but wena ke kuthiwa hayi bandla awuvumi nanokuthi aza uhlezi ufuna ukumphatha sikwazi namahlaphe besizwe omama modumo kaloku umama kumele uqinise umuzi wakhe ehle umntanami kumele uqinise zingondlekeze ethengane angithi akashongo ngalo kumele ngidle imali kube matafuta okay sikhulume ngalokho wena bese shonile kumnyeni wakho senze njani bese shonile kaloku mase nivelile kaloku nganje ngoba nivelile njengamanje sikhuluma ngokuvela ukuthi sisabanga sibona abangani bakho ngezingane zethu
wena uzokwenza njani ngoba sifuna ukuthi kube khona into ezodividwa enganeni zethu khulukazi zami zindala ubuhlungu lokho ngeke ngize ngivume mina ukuthi unengane esanukubisi lalela ke ingane yami nawe ingane yami ngoba phela ingane kumele zihlonishwe phela futhi fanele zikhule ngokwaze ngokuba right ngoba ngiyakholwa ngenxa kaNkuluNkulu ngizozondla lezi ingane anginandaba ngoba sengizwile ukuthi ingane zami zivelile njengamanje sengizozithatha njengengane zami Mawuthi uzozondla usho ukuthi ngeze ukuthi car accident leyo ufichike urefu uzokhokha ngoba phela uneyingane. So manje ke usho ukuthi makuphuma imali uzobanika izamba zabo noma uzobanika 1000 ngenyanga. Hayi sizonqunzulelana nje lokho sinqunzulelana enginako bazokuthola. Hayi phela ungasho ukuthi onakho sisithanda umusa sizwile ukuthi wena Kufanele ngize ngisho kaloko ukuthi uthola imali ungonjulana siqale emaphansi le ndaba ungitshele wena ukuthi ubesebenza phi bengiyamazi ukuthi ubesebenza kahle ubesebenza kahle ka Transnet. Jesus kanti usitshela uzineza amasenti ingane yami shuthi isenti hayi ungizwe kahle ngane yami thobeka ngingwazi ukuthobeka yami ngane angikunika amasenti ngoba ingane azenza ngalutho ngizosupporta ingane zini Mawuthi uzoyisupporta kanjani? hayibo Cela ukwazi leyo part. Umyeni wami wayishiya kaloko imali ebank ikhona imali ngoba sengizwile ngizoba nalo uzwelo Nkosi yami ngibakhokhela abantwana anginayo akaze akhuluma indaba yewill mhlambe kuwena noma ayikho iwill ekaphuma nje yafaka abantwana bethu bangikhona nje hayi lutho kaya akaze yes izwa So manje ke mina before kuze nje kuhlukwane ekhanjwe ngifuna ukwazi ukuthi ingane ngoba ulokhu uzoyisupporta kanjani? Uzobaphosela every month noma uzobanika izamba zabo? Enhlizweni nami ukuthi nje mangithi ngizobaphosela every month ngizobafaka anikufuni lokho ufuna kuphi ingane yami ufuna isambu ngifuna into ezongihlalisa nawe kancane sisi kunganjani ukuthi wena uthola malini ngenyanga hayi kuningi ngikwazi ukuqala wengane yami kwamina ngiyakwazi la kuthakathwa khona kwamina ngiyakwazi umuntu ababona ukuthi wena nami ngobe ngiqinisa ikhanda lengane nami khakha bengane nami uzoqina ungamane ikhanda lengane yami uyothakatha singafiki lapho ngeke asingafiki lapho awukekele lokho sikhuluma indaba yemali la ukuthi ingane zizowendla mina ngeke uzongondlela ingane ngathi ngangilala ngangilala nobaba umkhizi wena uzositshela isona wini kusho ukuthi vele umfazi omgunyathi ungathi wena umfazi wakhe lalela umama umfazi wakhe iwili ngabe kathi uyazi kahle ngabe athi ginqika imoto akuthiwa kubuywa eqedwe kwencwadi wena nina nizokwamukela lokho engizobe ngininikeza bona wena nifuna ingane imani Mrs. Mawuthi uzobanikeza every month ucabanga ubani malini? ngibona ukuthi 3.5 ulungu ngoba enganibiza ngaka wait ibiza ngaka nami sisi nami nezinto zami ngingabiwe engane yami ngingasho zaningi ngabiwe sengiyanizwela la mane eduze ngiyanizwela vele mina nizoloko manje ngakuthandike lokani kuthanda asho ukuthi senkantolo utshele mina inkantolo misishada yini izotshela misishada ngiyakubuzwa utshela misishada ngizomtshela ngengane zakho uzunguzelo angeke uzunguzelo ngoba usemncane wengane yami ngisoba ngincane mangincane ungenaphi wena memamkele lo engikupha ngeke ngize ngikwazi ingane yakhe nawe wayikhiphala ngaphansi angizothini kuwena mina ngizosithola 3.5 njalo ngenyanga ewe mngane yami ucabanga wena mase uthola mali kanjani kanti nifunane kumina sifuna kophi ngengane zethu 3.5 kanjani unezo 2 uneyodwa izolingana imali yethu kanjani u7000 yena tho 3.5 Sandul ayibona phela kumele ukuthi kumele ngibenzele kanjani ngithi yakho iyodwa wena ezakho zimbini angithi 7000 ochuthi 7 kuwena eyakho iyodwa yakho ingane uzothola ke lo engathi siyazwana kancane so tell me ke should anything happen ke kuwena ke as uMrs Mkhize God forbid who will make sure ukuthi ingane still sanakekela why ungabaniki izamba zabo bayibonele bona ukuthi benze njani then ke nemali ke yasemsebenzini nabo baphinde bathola ishare kuyona angithi kusazokhokha nano refla
Ayikulungile ngizobenzela kanjalo. Sengiyabona nami ukuthi iy'ngane azenzanga lutho ngoba phela igazi lamkhize, nami igazi lami lelo. Awuboni. Uqonda ukuthini uma uthi usengcupheni? Akunawili la. Indoda ibisebenza ka-Transnet. Ugquzulwe imoto. Imani nomndeni mhlambe kawona ungovolo mhlawumbe usenza amawili. Awusalaleli leyo ukuthi Nangaka amazinyo amaveni phaya. Awusawusalaleli. Bheka. Angithi ngithi ngizolondela ingane isamba senizosithola namanje usala nami kanti yini oyifuna kumina? Sifuna imali. Ngizalela wemfazi omncane. Ungangideleli. Mashani. Ngikubuza ukuthi mina Ushaye sami isicathulo imali ziphuma kumina imali yamkhizelo ngiyanincuzilela ngithi ngizonika isamba senina ngifuna yenza noma yini usoyithola le mali. uzokhuluma nje awukho ngishuba khona ngisho emva kwephepha. Mhlawumbe wabhala uma wakhe. ngikhona ngeke kubiza umkhize nami ngiwamkhize. Ingabizwanga iwini eshone. Ngiwakwamkhize Nishade umshado onjani ohlanganisa izinto? Sihlangene yonke into. Okusho khona ukuthi ivele izinto zakhe Zonke into zibilonga kimi. Yebo. So manje imali-ke mawucabanga ungaqala ukubanika nini? Or uzobanika nini isamba? Siyaphela inyanga Mayiphela inyanga ngizonika wey'ngane zami ngoba ngiyakholwa ngizonenzela. Njobe iphela kusasa ngo-12 entathu kilikiqi masiphuma la sinikezana iy'namba and futhi wenza sure ukuthi uma ungayifaki. Kulungile wengane yami zokunikeza. Into engiconfusayo lana ulokhu ubabiza ngey'ngane zakho. Ubaba uMkhize bekhulile? Ayi bekhulile impela ubaba uMkhize. Ngibona nje ingane ziphambi kwami. Ubulifuna nikhehla? Ngibona le ngane ehlaza co. Ayi ngingibiza kanjalo mina. Uhlaza. Lalela sis, lalela sonke sinenkinga. Sonke mina ubese ubuka wena. Ima wethu thongene Ngidala emshadweni kunawe mina. Ayikho indoda engafebi mama wenu kutshele. Wengane ingane nxa even wengane 12 uyakwazi. umncane, Yana uyabona ukuthi 50 una umncane, 30 uyabona ukuthi unjani umncane. ukuhlangana nawo. Inhlonipho iyafuneka wengane yami. Umakhwapheni Akwaziwa ngiyala umkhize webaye babo. Akwaziwa ngiyala umkhize. Ungenapho singingane. Makhwapheni oshadile. Hayi. Makhwapheni. Hayi Manje kulungile kwenza wengane. kanjani ukuthi wena ube nengane ey'ncane kunezakhe? Angithi nje Ayisho ukuthi ngibona abathanda ukuzala kaloku lezi ngane zabo. Ngoba ngahlala ngalindlela ukuthi bazale eqale phela. Umkhize wazibona kubona phela ukuthi uyazala. Ngalandela ke mina ngazala esho ukuthi Abothatha ngenamba kaJesu bese simfonele simbuze. Hayi but mina ngibona sengathi kwawena nje awuvumele leli gama lokuthi sofuna imali la. Abantu abayendoda yakho asinandaba kwayona ife kahle. Sizomisa okay uzosinika u7,000 uzosinika uzokuphosa kanjani emoyeni awukhuluma nokuthi uzoyithola kanjani imali masiphuma la kaloku ngizonikeza inamba zenu kanti ufuneni ufunani nizonginikeza inamba zenu. Okay, so izoqala nini inyanga ka-August isaphansi? So this month August mawuphela ngizobanikeza imali. uzobanika and then izamba Izamba emveni kwaloko ke ngizobanikeza. uzobanikeza. So ni right ngalokho akushoyo? Ayi 3.5. Oh kahleni. Ufunani sisi? Ufune ngakanani kanti wena? Mama nokukela imalini? Ingane ye-crash. Waziyo kaloku zele. Manje Awuzikhawuntisa uzonela lapho wena. Awungathi ayakhulisa ubisi nawe usayinabelise ungambuzi kanjalo omunye nawe umuntu wesifazane nawe uyanabelisa ukwazi ukumbuza imibuzo. Ungibuzela nakangeni yena esitolo. Na wena ungeni. Kumele angene esitolo. Awungeni wena. Uyangena esitolo manje Uza wena waphela umdala. Ngakubiza mina umdala nawe ngoba uyazala kaloku. Okay ke naka mina mke nabiza ubisilabiza angicelisi. Kungani nje Ngikugqoka Ngikunqumile ukuthi uzothola ngiyayidinga ke more than that. okunye ngeke usakuthola ke angithi ngikutshelile ukuthi uzothola Shothi mina nawe ngiyozothola ama million sis uzongitshoza ngezi 3.5 ngenyanga engani incane kangaka shame uyavuya ntombi. So manje ke uthi wena uzomusa ecourt? Yep. Wena uyavuma u7,000 mina nesamba? ngiyawufuna u7,000 makuphelele inyanga kodwa futhi ke mase eyesamba soyihlalela phansi ngibone ufuna ukubona i-statement kwaphela amakoto omgunyathi ungitshengise ukuthi ngithola mali ngifuna isihamba ngoba nginengane ezindala ezabafana namantombazana hayi ingcono le ingane yalalela hayi leya hayi ayilaleli ngilaleli ke mina ngixoba ngoba ngifuna imali ngibona ngoba silalelana nasabanja wena mina usivuma ingane isamba Ngoba ngikwazi ngiyabisa. dinga imali awusivumi futhi isamba Ngithulela ngifuna imali anginandaba nanoba hayi owami akukhulu indaba Check imali uyosebenza hayi wena ulithole ngenhlanhla ushade naye. Sorry ngoba wena ufuna inkantolo wena ngoba ufundile angifuna enkantolo ngemina ngifuna Okay phela ngisho yothi phela 7,000 ngiyawufuna nesamba mina inkantolo ngiyayazi. wena ngoba isidomu ngaphoqela ingane ukuthithiza la hayi ngizombapha nje. hambo phanani ke mina kodwa ngicela So Ngizombapha nje eyami ingane kuyona yakho sisi. So tell me, Ngiyakhanyula ngeke. asereso sixolele
Wena uyile res. Yazi res, yazi umnyango weres. Yes. Ngiletha yini noba uthi usenaxabana futhi? Phela akwazi phela ukungimoshela isikhathi. Ngakwazi phela imali. ukungimoshela. Nomfune yami. Okay, Yami phela khanya. ungahamba usuyayithola ngithi Yebo ngifune more baba than nabama that. angiyiboni into exabanisayo. Ngithe ngizoninika isamba, ngizoninika isamba. Yinto Mina nike ngifuna engaphezulu enixabanisayo. Phela sengibona ngathi indaba isikhuluma kakhulu ngalo mkhize wena owafaka ngenxa yakhe. So sitshela Wafa ngenxa yakhe? Ngizofuna imali. Yakhe lo mkhize wafa sinandaba lokufaka ke sikhuluma indaba yemali. Ngithe imali yengane. Ngifuna kuphi kanti kumina? Ekwazi wangiyala umkhize webaba. Uthi indoda egugile kodwa nakho wamzalela nje. Hayi phela ngamzalela ushuthi wabona nangu uLady Gaga. Imake-ke Lady Gaga noma ubani indlela imbizala ngayo. Uthe Yebo. wena unengane ey'ndala. Yes. Shuthi phela wena awukho good ezekushiya eya kulo. Wena ukuthi Kanjani? washiwa ngo. Phela mina ngingane mina bangangizela imali hayi ngoba Habe. Yazini asike sigxile kunangu umama kancane. Awu. Yes. Wena ukuthi nisane emankantolo mina ngintshela ukuthi ningikhipha ngihlangana lokho ngifuna makuphela inyanga 7K Tell me Ngashoti. something, uthulisile angithi? nothini. Nothile. Yeah. Nothile. If uQueen efike iwin icase lapha enkantolo bamnikeze more. Uzoyishintsha ingqondo yokulo 7,000. Mina kwamanje ngeke ngize ngishintshe. So right uhappy. Ngi-right ngi-happy. Ungabe So, usungihlasela usuthi indaba ngithola more. So abantu abesana enkantolo ila le 2. Abengeke umngane wakho. Umngane wenu phela behlanganiswe ukuthi la sofuna imali And so? yengane. Akwazi umngane wakho sisi. Usiza kanjani bese simkhize ukuthi umkhize ukushiyele no baby mama. Hayi empeleni bengiphatheke kabi ngisaqala ukuzwa okwamanje sengamkelile ukuthi umkhize wangishlangene ingane ezincane kumele ngizamkele ingane. Imake ngoba uthi uphatheke kabi usakuzwa ukuzweni. Ngikuzwa ngelanga lomngcwabo kwalo. Oh, sangiyiqane eqaka ukuthi usithinte usithole. Ngangizonithinta kanjani ngihlele emakhandleleni wengane yami. Hayi bo sisi uyayihlupha usuhle emakhandleleni into emnyeni wakho uyayifuna uzithole. Wena sokushonelile ungasukuma emakhandleleni. Ngeke uzungitshela ukuthi uthule kusonke nje wena. Hayi ingane yami, hayi ingane yami akwenziwa kanjalo. Hayi phela ngeke uze kwazi kumele ukuthi uyihlupheke. Ayikho inkinga ngoba phethu ngoba uwumfazi wakhe. Hayi mfazi onganaki. Umfazi wewili uzongenzela kanje mina ngiyacela ngenkulu inhlonipho nokuyithanda mama. Uzonginika mina le mali le. Yes, ngaphandle komsindo. Uthi siphuma la ngibe ngikunikeze inamba yami. Ngeke ngize ngithi hayi kubona ngoba sibona abangani. Uyongifakela leyo mali. Sekuyaba ke usunginika isamba siphelele. URaf ngiyifuna. Umsebenzini ngiyifuna. Noma yiphi eqhamuka tap seyidinga. Hayi ngiyakuzwa ngane yami ngoba ungibiza ngomama ngihloniphekile kampheke. Akube kanjalo ke mama Bese wangathi ukhona inkinga yakho nje. Hayi khuluma Okay, ngizwe Nothile. ingane. Usana inkinga? Angithi uthoza umuse court. Yebo. Nothile asithemba ukuthi imali ngoba uzoyithatha uyithathela ingane. Yebo. Not for your own gains angithi. No. Wenzela ingane. Yes. Uthi ikhule ziqhubeke zezikoleni. Yebo. Abantu abasafunda ema-primary omunye akakangeni ngisho nasesikoleni iningi leyo mali edingakalayo. Sadingeka ama-pampers. Shembe. Awe ma. Oh, mase simkhize uzizwa kanjani? Usuthola lolu daba ukuthi phuma ama-payout qhamuka no-baby mama eceleni. Bengazizwa kahle beqala ukufika la sihleli nje. Kodwa kamanje songiyi-right inhliziyo yami ikhululekile ukuthi senginey'ngane ey'ncane engizoyithatha njengomndeni ngiyiqhubeke ngiyisupport. Ma usho iy'ngane ey'ncane usho ezikamkhize noma usho osisi? Osisi laba ingane zabo nje sengizoqhubeka ngiyisupport. Iy'ngane zabo? Yeah. Okay, do you want to have a relationship nabo ney'ngane? Hayi ku-right singaqhubeka senze i-relationship nabo. Uyafisa ukwenza i-relationship? Yeah. Nje ungazaqala azayixaka ngifuna ngisele nabangasenze umngani mina la. Hayibo ufuna Akukho umngani. ngalokho ingane Abamase abangani ngisenze indaba yemali. Akho indaba yemali siphume indaba yemali angisele umngani. Yeah, understand ukuthi umuntu onikhathile usenhlabathini manje. Ay akafe phela ladlo intuthane mina sifuna indaba yemali thina. Okay, umuntu onikhathile la usemhlabathini. Yazi omunye umama bezonifofisa noba u2. Kodwa ke na uthi she's willing. Bezobona. Ukuthi anakekele ingane. Khona bezosifoko futhi kodwa egcina kosuku lento esiyifunayo bizokwenzeka. Asiphiki usifoko. After selulwini. Futhi kuyiwa nama-DNA test Nkosi yami. Sinama-proof. And nami Kwazi sinawo. ukwenze njani kwenziwa ama-DNA test? Phela ubaba kwakhe nje lo o sex phela wabuza ukuthi
ingako namthanda wayesex Nawe nje wamthola ozomshada. kaloku kufanele angishade kaloku wayethuthi wangithanda Shade bengangishada ke phela. akushadile phela manje umncane ikhehla buka mina ukuthi ngimdala kangakanani wengane yami uzibona ukuthi unjani wena Hayi phela ingane zashada namakhehla. yahu esikhathini samanje ingane zama Transnet. 2000 hayi ngiyawabonga webaye babo Okay, Nothile, wena ikhothi. Nothile uzothola imali yakho. Unakekela ingane. Yebo. Bese simkhize kusakuningi kufanele nikusolve. Mhlambe ke na uQueen usane engencane as well. Usamncane futhi bakithi. So kuningi kuyena okwenzakalayo. So uyadinga ke na ukuthi uthole counseling ngayo yonke lento eyenzakalayo. Nanokuthi ke na umndeni wakho usumdisownile ngenxa yayo yonke lento le. So awumuphe na isikhathi. Ayidigest. Akashonga ukuthi ke na angisho ukuthi ngiyamvuna ngokwenza kwakhe. But ke na sekwenzakalile. And lo muntu lona esimbangayo right now akasekho. Noba u2 nithole emathuneni ukuthi ke na kanti ukhona. Bebengazi ukuthi ukhona. Nawe wezwe emncabeni ukuthi kanti khona ubaby mama. So manje sesihlangene asenze sure ukuthi ingane ziyakhula. Mkhize uhambile akasahlangene. Senze sure ukuthi ingane ziyakhula. Siyavumelana ke lokho. Hawu. Siyavumelana. Ayibonala ngendlela. Okusalayo ingane izokhula. Yakwakho nganyami. wena othandayo phela mina ngizonifaka imali Iyofake lo ngane weJesu we. Uma uyilele zami ukuthi ngifake imali ukuthi yenza kwami Akho mngane nawe. Ngithembi. Tena nje nawe akho mngane. Woo, never. Ngifuna imali mina. Usizofika ingane ibulawa yini manje? Ayibonga abathamba yilo Mrs Will. Angicabangi ngisho. Ngiright mina ngicela imali kuphela. Ngifuna Indoda phela ibizwa ngawe. Sazi ngani neze mhlawumbe ezogcina sezizwa ngawe. Mhlawumbe konto mhlawumbe nganje sokuyiwashisa ngishamadilo. mina nje ngazi ukuthi ingane zakamkhize ngizondla ingane zakamkhize ngiphelele icala umkhize phela ukuthi ingane zakhe bekethanda ukuzondla. Into ozoyenza ufuneka imali. Phuma nje lapho enganeni nokuhlane ngathi khohlwa nje ungafela ufefish. Sila sifuna imali. Mina ngifuna imali. Senomngani angizeni ngizokwenza umngani nezingane zawo. Ngihlangani nawe mina. Futhi ngisoze ngizwane nawe. Ngifuna imali cha. Okay. Mina mase simkhize ngiyabonga ukuthi ke nobamkelile. Ngeke vele sijabulise wonke, ngeke vele ujabulise wonke umuntu. Awusiyona imali. But okubalekile ukuthi aba acknowledge and you are willing ukuthi ke na usebenzisane nabo. Ukuthi ke na ingane ikhule. I'm sure nomkhize uzokujabulela lokho la ekhona. Yebo, ngiyabonga. Okay. So angihambi ngedwa ngihamba nabake Elizabeth. Ngifuna nje ukunikeza amakepisi nawe Nothile masuthola imali ufake lapha libe yellow usho ukuthi uBlack Life no Elizabeth wafika uzokusolvela inkinga. So nginithoba inhliziyo kahle kahle. Ngizoba namakepisi ke ngokubabiza amadodakazi bona. Wena uthola isiqoko. Hey, Siyabonga. Anibambane ke nabantu besifazane. Wena uqhubeke nesikole ufunde. Wenze sure ukuthi uyagraduate, ujabulisa abazali. Okay, siyabonga kakhulu Mrs Mkhize. Siyabonga. Yo, ngiyizela ke babukele emakhaya ukuthi ke na uMrs Mkhize akananxa ukuthi khona ingane uthi ke na she's willing ukuthi ayinakekele. Ubaba Mkhize uhambile. Shaya ikhona indoda yashi inkinga zakhe la, but okubalekile ingane zizokhula. So Black Life TV sithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kuwakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini ozama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi ukuthi kuphele konke lokho sondele Black Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka iorder noma ngabe kuphi maqumba nomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.